Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi useveze ukuthi i-Orlando Pirates kuphela engakwazi ukubalisa ukuvikela isicoco seBetway Premiership. I-M10 8 ihola umkhankaso omusha we-Premier Soccer League ka-2024-2025 oqhubekayo, kodwa i-league izoqala ngokusemthethweni ngoSepthemba 14 ngemuva kwekhefu le-FIFA International. Ama-Brazilians azobe ebheka ukwelula irekhodi lawo ifinyelele kwangu-8 kulandelana. Bazovula ngomdlalo ngeTshwane Derby nomakhelwane iSuperSport United ngoSepthemba 17. I-Orlando Pirates ngoba inokujula nequality yanele. Kuphendula uMnqithi ngesikhathi ebuza ukuthi ubani ongase abaphonsela inselelo kwi-league. Lo mqeqeshi waqeqesha iGolden Arrows ucabanga ukuthi iStellenbosch FC izophelelwa amandla ukuhlomula njengompetha nangaphezu kokukhula ngaphansi kukaSteve Barker osayiholele kwamanqamu wendebe yesibili kumasizini amabili. Angicabanga ukuthi iStellenbosch inokujula okwanele okuzoyiqhuba isizini yonke, kodwa iPirates izoba iqembu elingasiphonsela inselelo kule sizini, kodwa inomkhuba wokuhlulwa uma iqhathwa namaqembu amancane. Iligi iwina ngokuwina yonke imidlalo. Noma ngabe iPirates ingakuhlula, kodwa uma ushaya amanye amaqembu ungayinqoba iligi. Isizini entsha iqale ngendlela edumazayo kwizinkundla zaseTshwane ezikhishwe ku-M10 8 esigabeni sama-semifinal. Iqembu likaMnqithi kanye namaqhinga kungene ekuvivinyweni kulandela ukuhlulwa kulandelana bebhekene neStellenbosch. Uma uHolly Orchestra ukufulathela isixuku lokho kuhlale kubalulekile, kusho lo mqeqeshi oneminyaka engu-53 ubudala mayelana nokugxeka kwakhe. Kule sizini sizowina, sinomthwalo wemfanelo, sinezinsiza futhi sinakho konke okudingekayo ukuze siwine. Ngakho kufanele sizame ukuphusha ukuze siwine. Sazi kahle kamhlophe ukuthi i-M10 8 ihlezi iyindebe ebilokhu iyinselelo kuthina. Ngisho nangesikhathi siwina i-Champions League, inkomishi kuphela singayitholanga i-M10 8. Ngakho sinomthwalo wokulwa futhi sinqobe isicoco, futhi ngicabanga ukuthi sinezinhlamvu ezifanele zokunqoba.